angenzani na? uJehova usethempelini lakhe elingcwele. uJehova isihlalo sakhe sobukhosi sisezulwini. Amehlo akhe ayabuka, izinkophe zakhe ziyahlola abantwana babantu. Baba wethu onamandla onke, siyabonga izwi lakho eliphilayo, liqinisile, alinawo amanga, liyadala, lenza okungekho kube khona, liyasiqondisa, liyasakha, lisiqunga isibindi, liyasikhuza, liyasithethisa. Siyithoba ke Nkosi ebusuku phansi kwalo lelizwi ukuba Nkosi usakhe ngalo ngegama lenkosi ethu uJesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Asifunde ke futhi ke uverse 3 ke manje. Uyizwile indlela esifunde ngayo ekseni angithi? Asifunde ngayo ke futhi manje. Verse 3 noma ungahlala nje phansi. Ngifundele uverse 3 chapter 11 verse 3. Nxa izisekelo zidilizwa, olungileyo angenzani na? Uma izisekelo zidilizwa, yini olungileyo angayenza? Akusi umbuzo oletha uvalo lo obuzwa uDavid, kodwa umbuzo ofuna othatha ibandla nefocus yebandla, kungazazathi kwakuyibandla, ngivumeleni ngithi kwakuyinkonzo yabantu abasha esikhathini la ifocus yabantu abasha isintshontshwe khona, isintshontshwe ifocus yebandla. Abantu bakhonza ngendlela abafuna ukukhonza ngayo, hayi ngendlela uNkulunkulu afuna ukukhonzwe ngayo. The focus is stolen. Yamkhathaza uDavid lento mayibuka to this generation that is coming up. Mayithi uyabuka uDavid ukuthi yini laba bantu bekhonze ngalendlela abakhonza ngayo. Uma yo-check enkosini, eyokwenza ucwaningo enkosini, ufica ukuthi hayi man, akhona ukuthi i-worship team noma ibandla noma befundisi inkinga yisekelo. Yakhonzwa khona kodwa izisekelo zimoshakele. Yakhonzwa khona but the foundations are destroyed. The foundations are vandalized. The foundations of this very faith, isekelo zobaba abakhuluma ngazo mabemile endaweni engcwele kaNkuluNkulu, laba basha, the next generation, lezi isekelo lezayinakiwe. Bathi hey babekuphi laba ngesikhathi sasikuphi ngesikhathi sa phela nendlela yokukhonza fanele ishintshe, because bafuna ukuthi indlela abakhonza ngayo ifithe kulokho abakufunayo, hayi lokho okufunwa uNkulunkulu. Uyabuka uDavid, uyalibuka ngathi uma endaweni eziphezulu, uyabuka uDavid uthi kodwa bakithi uma ngabe isekelo seyimosheke kanje, when the foundations are destroyed, olungileyo yena yini engenziwa umfundisi mangabe isekelo seyimoshakele? Yini engenziwa umgcotsho? Yini engenziwa ama-intercessors? Yini engenziwa ama-watchmen? Yini engenziwa abangalala ebusuku? Hayi mani, mangithi ngiyalibuka leli bandla likhona lona, but the foundations are destroyed. Namhlanje intshumayelo yami ngizobuyisela izisekelo eseyimoshekile.
ubuka indlela okukhonzwa ngayo. Mabekhonza laba bantu laba abasakhonzi bathatha sekungo cut and paste bathatha TikTok balethe bandleni. Akuselona ibandla seku TikTok. Kulula ukuthatha izitayela ezingaphandle bayilethe ngaphakathi, kunzima ukuthatha engaphakathi bayise ngaphandle. The foundations is the issue. Uthi noma uyokhonza aqale ku TikTok uthi ngizokhonza kanjani namhlanje. Sekubuka ngisho izitayela zokuweshiya. Thina siyakhonza thina sithi ungibani lo nkulunkulu ingibani lenkosi. Hayi. Makudunyiswa khona sizwayo yena akezwa lutho ngoba ugada isitayela asifundile. Uzokhonza ngokufunda. Akakhonzi ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Uthula uDavide lento uyayibuka ngomoya. Uyagijima uDavide uya ku 2026 Generation Youth Conference. Uthi uyabuka uDavide ubonta hayi. Intshumayelo ikhona, umfundisi ugcotshiwe, isambulo sikhona, but the problem, the foundations are broken and destroyed. Ehlisele baba cha. Mangithi ngiyabo uthi ngiyanibona impela likhona. Nomnikelo kuyanikelwa. Kodwa khona isekelo. Khona isekelo. Konke it's fake. Everything is fake. Mawungahle ukhiphe lesi sisekelo abasifakile kunalesi uNkulunkulu asifunayo, ila kuvela khona the reality and the firmness and the establishment of the building. Because into ebiza kakhulu ngeke ngamangala mina athi ngithi ngiyakha mfundisi. Qhamuka indoda ezongibuza ukuthi mfundisi ufuna ngikwenzeleni, ngathi ngicela ungakhela ibandla yathi gubha. Mina ngitshela ukuthi nje akuzogujwa kuphela. Thesekujiwe kwaba khona enye ethenga insimbi just the steel force steel work. Yakhokha 81,000 rand. Athula ngabuka le mali ukuthi mina le mali lena 81,000 lento lena ngabe sesithengile itini lento sikhande nje sinews 81,000 imali engaka. Yathi hayi mfundisi khona omunye sengimkhokhele nonjini 30,000 sengimkhokhele nje uzomonitor the foundation. Ngoba mangahle ngudedele wakhe into enkulu phezwe foundation destroyed. Umuyikholwa elinga invest kwi foundation noma ungaba ne destiny engakanani izokrashela phezulu kwakho. Uyabuza uDavide uthi umisekelo when the foundations are destroyed, what can the Russians do? Umile ogcotshiweyo phezulu epulpit ukhuluma imfihlakalo zasezulwini, laba bangale ababulala isekelo bakhombo semsamo. Uyayibuka uDavide ubuka le generation isekelo zeqiniso seyingasekho sekugcwele ama motivation. Sungilahlile yini? Sungidubile. Awu ngiyangithanda insizwa ayiniyashaya. uNkulunkulu anibusise. Libonke malenkosi. Uthi uDavide manje uyalibuka leli bandla. Alisalfunizwi. The foundation of the word bafuna motivation. You are the bomb that is about to explode. Basukume beme phezulu kwezitulo kodwa mawusubahlalisa phansi uthi ngolwesithathu kuzofundiswa bekho. Kodwa mangahle umtshela ukuthi uyofana nembuzi. Uyibona nayi image yakhe izishintsha ingakho sinabazalwana abanye ba behave njengeimbuzi ngoba bayifanisa kwembuzi. The problem, the biggest problem ukuthi iqiniso lisubstitutwe ngama motivation. There is no word abantu abasalifuna izwi.
abantu abasha ngikhuluma ngokufunda izwi. Nayizwa lento engisho. How many times la khona uspend isikhathi ufunda izwi? Angikhuluma ezinye izwi ufunda izwi. A fruit cannot fall far away from its tree. Singisi lesi ngisikhulumayo. Isithelo ngeke siwe kude nesihlahla saso. So mawungeke eduze, mawungawanga eduze kwezwi, kusho ukuthi vela usisa isithelo sezwi. Into eyinkinga kuzofika izimo ezingakubuza ukuthi how many times have you been online on Facebook? Ngoba izimo ayishintshwa uFacebook, zishintshwa isandu. Bese lithizwi likaNkulunkulu, livi likaNkulunkulu ngithanda ngeSiswati. Lithi livi likaNkulunkulu liyisandu. Liyavohlotha. Lesi simo sakho sidinga into evodlozayo. Kodwa manje inkinga wena online free mode Facebook. iBhayibheli lakho ulasini walo iSunday mhla umfundisi olungileyo emile ethi asivuleni izwi. Always online on WhatsApp, but offline in the things of the Spirit. Foundations. Ngithi ngiyakuthandazela. Do you know ukuthi ngeke ngadila nedemon mfundisi elingene kumuntu ngo-AI? Wangena waze washada nedemon ku-AI. Ngiyacabanga ukuthi zonke lezi zinto engena kuzo, hey nje technology funa singene kulezi zinto, ungene nangekhanda. Ungathandazi. Adila nedemon ngahlala impela kwahlalwa ebusuku. Kwahlalwa abantu bengazi ukuthi lingafuni ukuphuma idemon. Mase ngitracer kahle sengithandaza kanti idemon lingene ngo-AI. Waze washada nalesi salukazi lesi. Mangilithandazela eselikhuluma lelokhuzana la efonini yakhe kuvela lento lena salukazi esineyinyoka all over. Ushade nento through the phone. Afika olungileyo athi ufuna ukumisa the walls. Athi uDavid uyokwenzana olungileyo uma ngabe isekelo zingekho, ngoba we've got the generation ka AI than the generation of the word. Khona isekelo bafowethu engizothi mina hayi bafana bakithi asidudaneni ngazo. Isekelo zokugcwala izwi, full of the word and full of the Spirit. Asibuyeleni kulezi izinto abantu abadala abasitshena ngazo esesicabanga ukuthi manje balibela. Ake sibuyele kuzo. Ake sibuyele ekufundeni izwi. Ake sibuyele ekuthatheni amanothi. Ake sibuyele emthandazweni. Ake sibuyeleni kuma foundations. Khona into elahlekile endlini kaNkulunkulu. The foundations are destroyed. And what can the Russians do? Ngenza nolungileyo mangabe uthi amnika umfana umnikeza imicrophone uthakathandaze uyohuma, because umthandazo wazi mayise phambi kwabantu. Ningababoni begqoka ama-crocs bamala. Baqala in the secret place. Bayo practice ukuhamba ngawo mase bephambi kwabantu. Asigqoke mina ngibona ngowami mina unkosikazi asikho isicathulo
ngithi noma ngimthengelile ngiyibona ukuthi zinhle kodwa ayifake sisobabili erumini athi myeni wami lesi sinjani lesi angisizwa kahle aqale sipractice in the secret place before it comes into the public. Ngoba uma uzoqhamuka usuzogqoka in the public kodwa ungasipracticeanga in the secret place uyoba nenkinga uzowa. Indaba yomthandazo ayiqali uma umuntu esesenkonzweni iqala from the secret place so that when you come there is a generation that I'm speaking and I'm ushering you right now to a generation that will not honor the publicity but honor the power of the secret place. Wena kungena keyboard khona kungena umuntu bakuthola uyakhala uyakhamuluka kubuzakala ukuthi kwenzakaleni ngoba uya understand ukuthi kunamandla ngoba uma ungakwazanga ukubulala ibhele nengonyama in the secret place ucantsho umbulala kanjani uDavid in the public. So ungasiphapheli ngamaqoqo akho usula siyakubona uvedlezela amadolo ukuthi kwenzakaleni uqhamuke nawo emashe njalo nezinzi ngoba khona elinye uthi uyalifaka mama lithi nje leli hamba onquma inzipho ngeke lingene leli uzipho lulude silibona leli worship leli asha lomzalwane yini ehluphe kangaka yini ephithizele kangaka enkonzweni ungene intweni sikamoya neinzipho enganqunyiwe usenozipho lwenkani athi mina angenziwa kanje okusho kwabanye kanti umoya ongcwele akasitholanga isikhathi sokuya kumoya ongcwele athi moya ongcwele ngiyazendlala susa kimi leli consi susa kimi angene kwi-worship team kusuka umsindo amkhipha umfundisi amfake kwa-ushering kunomsindo kuthiwa ke nimnikezeni ikhamera ifoni ashuthe kube nomsindo khona lapho sebenekhamera bobabili ubona ngezithombe ayishutha esekuforwardela mfundisi ukunqamla imlenze wakunqamla nekhanda nemedia team kubalekile ukuthi ikhulekele Satan ungena ngayo thina yafaka izithombe lapha ku Facebook banqanyuliwe abazalwane uvele ashuthe laba abanganakile bese ukuthi labo kufanele ngabe uyabafaka ngempela because we are ministering there yena akekho kulento amshuthe azaveze lona ongenandaba ombonayo ukuthi ulawuzi uyena ke ozongena obumngani wakhe babuye bashutha nemoto laba futhi uze nozipho onganqanyuliwe mina lapho uphethe izitsha zenkosi kodwa uzipho luyamhlupha enzansi because akanasi isikhathi yedwa sekuzi-evaluate ukuthi inkosi yazi ngiyalidinga hey lalani webazalwane akaneke ukusonta nikholwe asisonte kakhulu manje lento yokusonta ayisizani asivele sikholweni bafowethu asikholweni nje kucaca ukuthi siyakholwa makukhulunywa ngekholwa kucaca ukuthi nanti ikholo liyakholwa makukhulunywa ngomuntu omusha wase-JCCI kukhulunywe ngayo kucaca ukuthi uyakholwa asizokwazi ukukuletha la kwi-worship team khona umuntu osefikile lapha nenzansi ukugada ukuthi uphuma nini ubalekisa
izimvu uthi aziyela kuphephe khona kanti ingozi ikhona la wena oyitshela ukuthi kuphephe khona. Sikholweni bafowethu. Asikholwa ingakho singesenaso isikhathi sokukhuzana nemjolo. Ujolelani size sikhuze imjolo. Ujolelani. Noma ngawuvuma amena nginendaba vele ngizophuma la ngene emotweni yami ngihamba. Seyaso sikhathi. Siyeke izinto ezibalekile siyeke ukuthandaza siyotapana namaphalishi ngenxa yakho. No, it can't be. Asikholweni foundations are very much important. You are building this thing. This thing has got legacy. Lento yafelo esikuyona. You don't know the sacrifices that these pastors lay to pray for you. When uzodlala ngayo ucantsha upam. Akusile ibhola leli. These things are very serious. And uDavid mayibuka lento lena ngathi uthi lase langa phepha ibandla lakusasa ngegeneration ezayo ekhohlwe yisekelo. Bese yaqhubeka ku verse 4. Sengizoqeda. Uthi uJehova usethempelini lakhe elingcwele. uJehova usethempelini lakhe elingcwele. uJehova usethempelini lakhe elingcwele. Usethi uDavid awukodwa at least there is God in the temple. There is God in the temple. These people when they come to this temple and find this holy God, bethole lo nkulunkulu ongcwele kuleli temple, their lives will be changed and transformed. Angisheshe ngisummarize lezi isekelo okukhulunywa ngazo. Esinye sazo isekelo bengithe ngizokhuluma ngokuseva. Bishop, isekelo sokuseva. Ave abantu belambile la ngaphandle, including abafana abancane abangangami. Balambele ikhundla, balambele ukuba bakhulu, but they don't want to pay a price of serving. Uthi Jesu, hey, ofuna ukuba mkhulu phakathi kwenu, akenze njani? Akaseve. That is why uma ngabe uke waba yiboss engakaze iseve, uba yiboss engakwazi ukuthi thank you, because nawe akekho umuntu owake wathi mawumseva wathi thank you wena. Ugcwele kuyanyenyeka la ngaphandle, but when you learn the art of serving, useve, ungaseveli ukubukwa, useve kube ngazathi ayikho enye into uNkulunkulu akuphe yona ngaphandle kokuseva. Useve ngisho amakhamera esengase bengithola ngibuka la ngithe ngisho bekuthiwa ivalile ikhamera, let these people serve ngisho ikhamera ingekho, ngisho sesingasekho live ku Facebook ngoba khona abasevela nje ukuthi kufanele ngivele kwikhamera. My camera ke yabheka ngakuye ila iba serious khona ukuthi ufuna dumise ukuze mayivela ku screen avele as if uyadumise kanti it's fake worship. So let us serve and understand, who are we serving? Siseva abantu, sikhonza abantu. Mawufuna ukuba mkhulu useva, ngamanye amazwi mawufuna ukuba mkhulu ibamncane ngokuseva, useve kube ngazathi ayikho enye into ekhona ngaphandle kokuseva. I was telling my wife, in fact sekuyithimi yethu ukuthi ngithi yazi nkosikazi wami siyambonga uNkulunkulu ukuthi ebuncaneni bethu singaphili impilo eyiphilwa abafana namantombazana angangathi. What a privilege to serve the living God, the creator of heaven and the earth. Odalile izulu nomhlaba kodwa sikhonze uNkulunkulu. Yazi ukhonza uNkulunkulu uzumkhonze ngabantu ngoba khona abanye abantu othi mawubaseva ugcine uNkulunkulu kanti awazi ukuthi uzifihle uyicashise uqashe imizimba yabo wena uyigentle
uyitshela uphuzisa bona amanzi kanti usukuphuzisa uNkulunkulu amanzi, ngoba kuyenzeka uNkulunkulu ome bese swela umzimba azongena kuwo. Mike athola umzimba azongena kuwo, ngelinye ilanga uzoke athola umzimba ongagqokisiwe angene kuwo. The moment uthola ithuba lokuseva uyitshela ukuthi ugqokisa umuntu kanti ugqokisa uNkulunkulu. That is why ngiba discourage abazalwane ukuthi makwenziwe labafundisi ama appreciation bengafuni ukuparticipate. So if foundation yokuseva ngaya kwenye indawo ngiyanixoxela ngoba yini abasebifi futhi abekho futhi kwakungekho ebifi kunikelwa lapha kuthiwa kushaya imali. Mfundisi uzoyazi lena nibadala baba ilethwa kumfundisi lethe encwekweni yenkosi phela praise well what a name. Bayiphethe le mali mana uyabona bayiphethe igaqa impela nje amaphepho kodwa abaze bayilethe bagcina ngokuyikhipha ba show offer and miss the opportunity lokuqhumisa ialabaster. uJesu esaphila bamgade mayise ethuneni mabethi bayafika ethuneni ithi ingelosi hey nimfunelani ophilayo kwabafile bajika namafutha abo babuyele emuva. They missed an opportunity. Benawo amafutha but the opportunity yabadlula amafutha ekhona. Save nje hamba oseva ma umuntu omusha nje hamba oseva vele usuhlale kuleso situlo isikhathi eside ungenzi lutho. Hamba nje hamba ufuna iministry ozoseva kuyona and serve. Number 2 iministry okunikela. Khulume ngayo ngisakhuluma kakhulu sengiyagijima manje. Iministry ukunikela lani bazalwane uma ngabe izisekelo zokunikela sizophucwa zona usathane ngenxa lezi imfundiso ezigcwelela ukuthi makunikele ebandleni amabandla kube ngathi adla imali zabantu. We will miss it. There is a blessing. Let me tell you. There is a blessing in giving. Kunesibusiso ekunikeleni. Futhi ukunikela, unikela ebandleni, unikele futhi nakumfundisi. Ningawuvuma amen ngoba vela nifunda lapho. Unikela kuphi ebandleni. Khona umnikelo unikela nje ebandleni ngoba sinikela la. Ukamfundisi. Akusiwo kamfundisi owebandla uyebandleni. Bese kuba khona umnikelo kufanele wenziwe uwe oya kumfundisi ukuthi awudla hayi ukuthi awubusise awudle. Ma ewudla ekhamisela imali yakho ukuthi uyayidla wena uyabusiseka. Ukhulume owesifazane waseZerafat niyamazi. uNkulunkulu ubhizwe mama uyakhala uyathanda sithi hawu bakithi sengiyodla lokhu bese ngiyafa. Uthi uNkulunkulu no angeke uzufe. I will bring indoda kaNkulunkulu enomlomo ezokudlela umnikelo bese wena uba ne breakthrough. Uyabonakala umuntu omusha odlelwayo nomuntu omusha ongadlelwa umuntu. Ngiphinde yini uyabonakala umuntu omusha odlelwa izinto zakhe nomuntu omusha ongadlelwa umuntu. Lo futhi umuntu omusha ongadlelwa umuntu uba inkinga ngisho eseshadile noma eseshadelwe. Uba indoda nje ungoqo ngoba ayikho impilo akayiphila yokuthi ama resources ami ngiyakwazi ukwasubmita kumuntu kaNkulunkulu bese uNkulunkulu eyambusisa. Uyabonakala umuntu mina ngiyabona ngilama nginamadoda angidlela izinto zami and I'm happy mangwabona ehlafuna imali zami. Maybe athi ngiyoshumayela kwenye indawo lapha enseleni ngabuya nemali manikela
ngathi lena thatha nawe baba dlanda. Angiphathi khona uzuphathisa uthi umphathi wekhwaya kodwa unikeli indaba. Uphethe kanjani le okhwaya le? Bishop, ikhwaya ligcwele umuntu onganikeli. I-worship team lidwa umuntu onganikeli, ongazi nanokuthi le microphone imalini. That is why bahambe bewashaya because abazi banikele ngawo. Uyayazi lento ibiza kanjani? Ngoba ukuba uyayazi ukuthi ibiza kanjani wake wayithenga bekuzothi mayiwa phansi kube ngathi kuwa wena. Angathatha omunye umfana sangiphelile. Ona laba bebe sound abathatha omunye ahamba naye Richards Bay ngathi ake siyothenga le sound ukhona. Ukuze uzoyibona ukuthi idula kangakanani. Njalo ngithenga isound yenze unqamlile intambo sibanqamlile intambo anqamula uyabuya sebanqamlile intambo. Nqinda kanjani intambo la? So you must be a giving believer. Akwazi ukuthi ngaba kuyi worship team sibhedela ama microphone kune professional kuyi worship team nalo listen create group lapha group ku WhatsApp I group ye microphone kunomuntu professional kunothisha yini malini edingakalayo kudingakala u2000 kodwa uthisha naye use groupini naye 200 rand unikela njengalabo abangasebenzi. Hey. That spirit, I come against it in the name of Jesus Christ. Let me tell you, mangabe kunento oza ngayo enkonzweni edlula imali ongakazi unikele kunenkinga ngawo. Because uyakwazi ukuthenga iweave ka 1.5 but awukazi uzuginqa 1.5 in the house of God. There's a problem with you. I-order in the things of the spirit impilo yakho ayihlelekile. You are disorganized in the spirit. Noma ungahleleka uzufaka ifrontal ishield udwebe ulibhekise kupha kunandaba nawe in the spirit awuhlelekile. Hlehle fanele ngangutshena cash ngithi uyinungu kodwa ngeke ngikusho lapho ngoba ngihambile ngisekhambeni ngizothi nje awuhlelekile. Uyakwazi ukuthenga 1.5 uthengele into ezoguga frontal to make yourself to be beautiful, but you have never come with 1.5 into the house of God and say, Lord, here am I with this 1.5. You are the creator. You are the one who made me to be what I am. Hey, bayabiza abantu besifazane. Mawungathulula isikhwama sabo la. Sezinto zokugcoba. Khona okunye ngizaze ngabuza maka. Khona okunye I-foundation. Lokhu ke I-mascara. Lokhu ke yini. Lokhu yonke lento yebusweni obodwa. Mawuthi uyayicalculate imali yakho it's a very big money. Kodwa ayikho intombazana mase kunikela ayikho nje intombazana ezoma olayinini wokweshuma ukuthi ngizoletha okweshuma ukuthi Nkosi ukuphila ngikunikwe wena. Kodwa mase kuze ebuhleni uyihambisa phambili. There's something wrong with your priorities. Go and change your priorities. Fanele ukwazi ukunikela ngoba awucomplain makufunakala lo 200 lo 350 owenze ngawo la ikhanda awukwazi uzucomplain. Kodwa kuthiwa nje kuyanikela kune conference sishayo 350 wena uqhamuka no 100 rand. Nakhona usugoqile mfishana hayi manje basifuna imali. Ngeke can't do that. Iyisekelo thani iyisekelo. Cha bafethu angizelanga ukuzomelana nobuhle benu. Siyanithanda nibahle. Qhubekani nibe bahle. But your priorities must honor God. Because lento lena isikhathi makudunyiswa wayona le weave fanele ihushe phansi. Kunowesifazana wakwasula uJesu ngeweave yakhe. Le wena ongafuni ukuthi iloko ithinteke kabi.
khona owesifazane kwathi mase kuze enyaweni kaJesu wathi uyaqala zwangabona lutho wathi into eseduzane it's only my weave wehla waya phansi neweave yakhe wayosula uJesu inyawo egcwele uthuli ngeweave ukuthi phela ngoba iBhayibheli wena likutshela ukuthi inwele kushiwo yona le phela zazi njengalezi velo oyithengayo by the way giving must cost you something uthi uDavide ku 2 Samuel chapter 24 verse 24 ngicela ngifundele sheshisa 2 Samuel chapter 24 verse 24 hey ngifuna ukuhlala phansi manje verse 24 inkosi yathi kuArawuna cha ngiyakuthenga nokukuthenga ngenani elithile le ndoda yayinikelelwa uDavide efuna kokwakhe ialtar what a grace uzonika into mahala eyokwakha ini hayi ngeke bazalwane ngicela nizeni nisekhona yini unikezwa umnikelo wokwakha ini ialtar mahala the threshold wanqaba uDavide wathi cha ngeke ngikwazi ukuyithatha lento mahala ngenxa yokuthi hayi ngoba ngiyayidinga ngiyayidinga kodwa mayisi mahala into engiyoyakha kusinto yamahala awufunde funda sisi angiyukunikela ngeminikelo yokushiswa kuJehova uNkulunkulu wami engeyesihle uDavide wayesethenga isibuya sezinkabi nezinkabi ngamashekeli angamashumi ayisihlanu esiliva elesingisi lithi angeke ngikwazi ukunikela ngento engangibizanga lutho I cannot give with what has costed me nothing because what cannot move your heart cannot move the heart of God maye yakho nje inhliziyo isajabula usanikela nje usathi nje hey kwaze kwamnandi ma inhliziyo yakho ama vibrations ma engakashayi la inhlizweni uNkulunkulu ngeke aze athumele ama vibrations angeke ngikwazi ukunikela ngalokho okungangibizanga lutho it must cost you something sake sathi sifuna ukwakha indlu sifuna ukushintsha iroof sivuzelwa indlu nananga umntana omuntu ivuza indlu kanti kuzoza omkhulu phakathi kwethu wathi uNkulunkulu le mali lena enizothenga ngayo iroof ngeke nisayithenga iroof nikelani ngayo yonke I remember it was 20,000 rand sengifika lapha manje hey mama indaba yeroof mina sengikhathele baba ukuhlala endlini ene time ngoba imali ikhona hamba othenga iroof hey ma sengiyabuya hey manje mama uNkulunkulu ubekile enhlizweni yami ukuthi le mali leyo ukuthenga iroof siyonikela ngayo 20,000 rand sathatha imali sanikela ngayo sasala nendlini nethaya and thank God for the wives who can listen to God ngoba bakhona nabanye bafuna ukunikela la ngisasho ngizogcina la kodwa nje uthi ayibona ethi hey impela la ekhaya la hey kanti nje basho
by the Spirit of God, that may God bring honor into his house. Sengidlulile njalo emnikelweni. Sengiyi-honor manje. Ekuhlonipheni. Ibandla lanamhlanje liphenduka imidlwembe. Abakwazi ukuhlonipha. They can't. They talk about pastors anyhow. Bahle bangabefundisi kuze kuyishe phisi phansi. Nimbona nje. Nimbona. Hey, chena ngiyambona ubaba. Hayi ubaba ungathi ungcono. Hawu mama. Hey futhi bo mama mfundisi ngabe nachithwa ngani isichitho so mama mfundisi. Uyibona lento uthi lo muntu ngoba usemncane kangaka wayesevunyelwa ukuthi inhliziyo yakhe iqashwe ngamademon to mouth the mouth of the servants of God kangaka iphuma phi lento kanti uSathane is stealing the foundations. Honor iphehla ama miracles. The reason uthi umfundisi wakhe akagcotshiwe it is because you don't honor him. Because from the day wazi ukuthi ugcotshiwe lonke izwi alikhuluma emlonyeni wakhe uyolazi ukuthi liphethe miracle yakho. Ngoba ngilana nje ngiyakhuluma impela and kuvuleka izinto khona amabhizinisi avulekayo, but it depends to the level of honor. What you cannot honor cannot work for you. uDavid elinye ilanga ukhuluma esinye isimanga uDavid akayikhulumi lento kahle kahle wayeyidansela nje ngimbonela ubaba uzakwe lapho ngizopractice umfundisi wami lesa style adusishana mbona uyadansa lapho umile unkosikazi kaDavid lapha phezulu endlini uyambuka uDavid uyadansa udansela uJehova uyaworship uthi we animbukeni kanti uzoba nepart noDavid ethi uyadansa kuvele kuwe ibheshu mayifika lo mama usaphethe ihlaya wathatha indumiso ayenza ihlaya ngenxa ukuthi uselijwayela ugcobo lala endlini. Mayifika uDavid uyambuza ukuthi baby akasho nokuthi man of God laba bakwaIsrael ubabusisile. Mayifika yena baby nca baby atwenzani baby familiarity atwenzani ngempela lapha budansela nje uyahlisela masubona amantombazana David yathula inceke kaNkulunkulu yabheka phansi yathi lapha yana bengidumisa nokudumisa noIsrael ebengihamba nawo ngimbusisile kodwa wena awamkelanga isabelo sesibusiso. Lithi iBhayibheli isibeletho sakhe savaleka waba inyumba because ifamiliarity ukujwayela ugcobo kwenza ukuthi noma ungaba powerful kangakanani kodwa mawungalihloniphi uba inyumba uza ukuthi zonke izinto zakho ikhona kodwa kuzaleke ngenxa ukuthi i-breakthrough yakho nokuzala kwakho nokuzaleka kwezinto zakho nokuzaleka kwendoda yakho nokuzaleka komshado wakho nokuzaleka kwamabhizinisi akho kulele ekuthenini ukuhlonipha kangakanani ugcobo likhuluma lezi zinto phezu kwempilo yakho. Khona abantu abahlonipha ugcobo bengafundanga uNkulunkulu abaphumelelise bengenaso ngisho isingisi ngenxa yokuhlonipha bese kuba khona banama qualifications amakhulu kodwa izinto zabo zomile ngoba impande ze-honor zikho. Hayi ngiyayeka mina manje honor i-honor ma-honorisha you bring weight kusho ukuthi ngoba ngiyilula nje you must bring weight to what you say. Alibona igama lenkosi ingakho bishop nabantu abahlalisa la kwi front row ufuna uhamba babuke phambili nje ebandleni sengisho ebandleni that you are direct befundisi bami directly pastoring akusiwonke umuntu ofuna ukuhlalisela phambili abanye bahlale nje bakubuke nje ubathe bakubuke ukuthi wenzani uzwe lezi zinto ngoba izinto ezipowerful ngiyadiliza lana njengamanje ngisashumayeli ngiyadeposita kodwa akekho ready to receive. Angavumisha uamen umbone nje le
shepisi edame ekhipha ifoni iselfie ayibuka ayishuthe ngesikhathi entshumayelo uposta ezinye izinto engahlangene nalokho wena okwenza la awukwazi ukuthi ngingaba neworshipper ngishumayele kangaka awuposti mina lokho uposta lo yamfundisa indaba ungayikuye hamba kuye manje uyekungicasula hamba kuye go to him njalo azikho ezala ekhaya eJCC ayazikho wena intshumayelo nazo zala ekhaya unaleza le ngaphandle wondliwa la kodwa ubonga le hayi phela hayi kansenzani hayi phela awakho impela ama data kodwa ushunyayizwa yimi every Sunday angene nje bafowethu sengisho kulabo abasebiva angene nje ngonakele lutho nje angene futhi ngingene kulandelana ukuthi cha nanga umfundisi wami ubani umfundi yabona mawungakwazi ukuphendula umbuzo othi who is your pastor unenkinga honor uThethi he is my real Thethi. Yeah, your real Thethi is the one who preaches every Sunday. Nangizweni bazalwane. Umoya wesithembu kuyenzeka umuntu akholwe ephuma esithenjini sakubo ezoxova nala esontweni. Fanele ukudile ngiyamelana nomoya wesithembu emabandleni. Moya we-competition. Ibandla lasekutheni kube ngathi ilona ke manje selisuperior kunelasektheni. Futhi mawuthi uyabuka kuneziphehli zakhona. Inkunzi malanga. And zingabangani ziyatholana. Ngathi ba connecta ku Wi-Fi eyodwa. Abahlebayo ba connecta bona. Abathandazayo ba connecta bona. Abenza ukuthi abasevayo ba abanakekela umfundisi babodwa. Phumana kuleyo nto leyo and serve the living God. Protect your man of God. Protect your pastor. Uthini ngaye kunjani vese hambe manje soyilungisa manje lento oyishoyo ake siye kuye. Samsiye kuye soyilungisa ake siye kuye ngqo ake siye kuye ngiyakuzwa ukuthi uthini hayi sengurecordile futhi ake sihambe kodwa siye kuye. Qeda ukuhleba. Asikwazi kuba igeneration sibancane kangaka abafethu sasigibela itempi sayingaka. Zokukhuluma kabi ngogcotshiweyo uDavide ngelinye ilanga umfica uSawuli obekade engamfuni usalele phansi uthi uDavide wow idedeleni inkazimulo kaIsrayeli kwathi noma esefile uSawuli obekade egijimisa uDavide ngomkhonto fanele ngawe uyambulala leso sikhathi uthi wamyeka kuzwakala noma eseshonile uSawuli asizwa uDavide ethi ahamba inja lalingekho lelo culo khuluma into ayodwa uDavid umuntu abekade engamfuni wathi awidedeleni inkazimulo kaIsrayeli idlule ngoba bekade iniqhokisa. Do you know ukuthi nalezi impahla enigqoka eniswenka ngazo akusizona ezeni usiphaphela lapha eswek yakho uthi iswek yakho akusiye yakho eyomuntu omaphambili maye shumayela uyaqhokisa. Kusho ukuthi mawunqaba intshumayelo yami unqaba impahla engigqokisa zona. Khona abantu abahamba kumoya wabo banqunu because they cannot be corrected. Makufanele ubalungise, fanele ube nendlela. Kodwa manje sisiyazi lapha bengibona phela ukuthi kumele kube kanjena nakanje. Cha ke into ithi nje awume. Ngeke silokho mawuklabalasa kwi-worship team sokutshela usumemeza kakhulu ukudlula abanye awuthi kwehlisa. Singalokho sifune indlela nje. Azike hayi bazalwane niyangizwa phela nina ngithi sekufanele ke manje sesemile ke sesiyabukodwa siyomtshela kanjani. Siyomtshela uyakholwa kodwa sineyimfanele sicinga indlela zokutshela. Hayi ngakho ibandla abafethu namhlanje ngidedeleni ngakho ibandla. Isekelo lezi engikhuluma ngazo.
Honor. Awuthi honor. Eyokugcina it's prayer. Usathane mayifuna ukukhubaza ibandla untshontshe umthandazo ebandleni. Ungathandazi nje. Sengike ngayibala pray. No. Pray. Thandazo. Hayi ukuthandaza. Khona abangathandaza abathandazelwa ikeyboard. Ingakho mangahle ngithi nje vala insizwa yami akezishe ungezwe. Wena uyitshela kuyathandaza akuthandazwa abathandazelwa ikeyboard. In the spirit there is nothing that is being coded. Komile ulizwe uthi yazi likhona abaningi laba abantu likhona leli bandla kodwa emthandazweni komile. Komile emthandazweni. They don't pray. They don't fast. Mawukwazile mawukwamemezela ifasting kune fasting conference abantu abasha mina ngiyaye kuzoza 3 ngesonto baningi abantu ngolwesithathu mase kufanele kuziwe emthandazweni akunamuntu. Hawu bazalwane azafaka egroupini umfundisi hawu bazalwane kanti ningaphi bazalwane bangasho lutho futhi kodwa mawuthi uyabuka phakathi uthi bangaka abantu aba online nabaviwile uyabona ukuthi baningi yabona ngesikhathi beview ungacabanga ukuthi abasho lutho bayasho inkinga abasho ngale. Bakhuluma online phela ngithi WhatsApp bayabhala online 9 online 10 online uyifakile imessage manje lo muntu athi ngifaka manje lento athi ngifaka manje as a pastor kodwa yena ubhizi update idata zenye into hayi lena engikhuluma ngayo bese ucabanga ukuthi akezwa ngawe angiyibonanga imessage ku WhatsApp njani awuthi njani bazalwane take the things of the church very serious. Take it very serious. And I'm always fighting these guys in the church. Saying angikwazi do you know ukuthi amaposter lawo esiwenzayo siyakhokhela sometimes. Ninenhlahla mangabe niwenza khona la ebandleni but we pay for them. Awukwazi ukufika ifakwe ebandleni ayisa advertise. Sekuyoba uwe wedwa nje umfundisi o advertise inkonzo lo muntu uze kuye kodwa ka advertise yena. There's something wrong with you. It's not right, it's rebellion. Akukho right. It's not right. Ngitshelwa yimi phela ngiyahamba. Futhi nisheshe ningikhiphe ngingiphakele ngisho ukudla ngifake emontweni ngihambe. Ngithi mina akukho right ukuthi kukhulunywa ngezinto uyabona ibandla lakho libhizi ngani wena awusho lutho ngazo. No, it can't be. Lungisa leyo nto le. Fix it. Ufuna ukubizelwa yithi abantu bese uqhamuka uzocula la uzositshela angizwa abazalwana angizwa uzozwa bani vela ubizanga muntu. Vela ngeke uzwe umuntu awubizanga muntu sikunikile into yokubiza abantu wena wathula ngayo uzositshela usizo futhi asifune kuziwa uwe vela awusibizanga kodwa lokho okunye okomzabalazo uyohamba phambili imashini mashi have eqinisile uphakela umthalo uzume ume ngonyawo olodwa but you have never stood ngonyawo olodwa umela umfundisi wakho nezinto zebandla. Things that bring transformation in your life, things that brings breakthrough in your life. I'm here to prophesy and to declare that we are now reaching isikhathi esishintshile where the foundations are being restored to the church. Let the foundations be restored in the name of Jesus. Let the foundation of prayer be restored in the church in the name of Jesus Christ. Ayibuyele isekelo zomthandazo ebandleni. Ayibuyele isekelo zomthandazo. Ube umama wekhaya kodwa unyembezi la kwakhe alikaze liconse nakanye kumathali zomuzi wakho. All what I have, it's from prayer. Mthandazo uyibhodo lokupheka izinto zakho. It's a pot. Mthandazo.
ibandla lingenalutho ingoba lithandaza hayi ngoba kushoda imali. Yenzeka kube khona abantu abanemali ebandleni kodwa bengayikhiphi ngoba ayikazi withdraw emthandazweni. That is why we are building in the church. We don't have money, but we have prayer. And God is bringing money through prayer. I'm speaking. Uyakhumbula mfundisi ngikhuluma nawe ngendaba yokwakha. I'm speaking. Khulume. Ngithi ngidinga imali ngegama lika Jesu. Ngidinga imali ayize ngegama lika Jesu. Ngidinga imali futhi yeza. And iza ngempela. Angabiza imali. Baba khona indoda engivuse ekseni. Ngiyoyilanda ngayilanda cash ithi yanikela cash 100,000 cash. In prayer. Emthandazweni. Ongenakho hamba emthandazweni. Okufunayo hamba emthandazweni. Siphakame nsime ngeenyawo. Ya oyingcwele ngoba thank you Jesus intando ya ngise owakho emoya oyingcwele ngoba intando yami ngise ushumayela kangaka ukhuluma kangaka njengoba ufuna wena ukuthi impilo yakhe ishintshe ibe ngcono. Akusikhona ukuthi uzogivwa la. Akusikhona ukuthi uzotshelwa. But God is dealing with your heart. And your heart must be open for him. There's a revival that is coming when the foundations are restored. And ibandla lizophepha mangabe lezi zisekelo lezi engikhulume ngazo. Zikhona nezinye. Kudingeka abantu abazovuma ukunqotshwa entandweni yabo. Cela sivala amehlo. Sithandaze. Just pray. Shamahande keboshi. Merabaya kasatala bahanda. Merabaya katakata koboshata kabasa. Eyamosana mahana kanosta na makaderika stalavanto. Shima katari bahata kabarasele meheta kabasaya. Lima ya moshana kasoto komoshana mahanda na mosaya. Manna mashtele veteke mostana maha. Leya mama mahanta kaparando koboshata na maha. Rikata kata mo osola makata la makata parando koboshataka. Liparanto koboshata ni makasante ketebe yakata la bahaya. Rakata la baba baba yata la baba. The revival has come. Rakata maya hande koboshada bahata baya. Shana mama, just open up your mouth and say something to the Lord. There is something that the Holy Spirit is doing tonight. Ramaya moshata kaparabaya talababa yakatala baba. Fulumlomo wakho kube khona okushoyo namhlanje ebusuku. Rama mama yandala mama yakatolo boshatala. Oh, siyabonga baba. Shana makatana mayele boshata kabayata la maya.
Ina mama yeteke sodobo shatakabaya. Anemo. Iyeteko raba shanto korobo sharaba baba yatakabaya. Lima maya nana hoya ne yabashatada. Natana mama handa. Kuvuleka uphahla phezu kwempilo yakho manje. Kuvuleka izinto manje. Things are opening in the name of Jesus Christ. Your breakthrough has come. Your breakthrough has come. Phumelela kwakho sekufikile manje. Ngoba kwakho sekukhona manje. Awusavimbeki manje. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Vula umlomo wakho. Download lezi zinto. Khuluma lezi zinto. Kuyenzeka manje. Things are happening in your life. Things are happening in your family. Things are happening in your workplace. Things are happening right now. Kaproshata kabayata la babasata. Rebe shata la bababasata la bababaha. Rabababa yata kamahanda. Let the foundation of prayer be restored tonight. Let the foundation of prayer be restored tonight. Open up your mouth and pray. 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 Say something to the Holy Spirit. Shikata mahanda. Abakulayo basinda manje. Egama lika Jesu. Abakulayo basinda. Abakulayo basinda. Abakulayo basinda. Egama lika Jesu. You are healed. You are receiving your healing. You are receiving your breakthrough. You are receiving umsebenzi wakho. Kade kazizinto ingenzeka empilweni yakho. But tonight as I speak and as I stand in this altar, I speak the opening of wells in the name of Jesus Christ. Imithombo iyavuleka ngegama lika Jesu. Kuvuleka izinto. Hey yabo shata kabasaya. Zavuleka izinto manje. Zavuleka izinto manje. Zavuleka izinto manje. Shama yala bahaya. Shama mama mahanda. Shana na mama mahanda. Shana la baba baba sata kapaya la baba baba sa. Reketele bebe sata la baba baba. Makata la mama yanda la baboshia. Tetele izinto manje. Ngiyayidedela manje izinto ngegama lika Jesu. Tetele izinto manje. Tetele izinto manje. Tetele izinto manje. Khona izinto ezidedelekayo manje. Khona izinto ezizayo manje. Khona izinto eseyifikile manje. Seyikhona. Makata la baba baba handa. Right now, tonight, in the name of Jesus, I speak and answer in the name of Jesus. I speak and answer in the name of Jesus. I speak and answer in the name of Jesus. Shanda mostata kamaya hasa. Ena mostala bahanda. Ramaya katala baba baba santa. Shikata mahanda la baba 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 santa. Rekata katala baba baba santa kabayanda. Shikatala mama handa. Hinda mama handa la baba sata. Rakatala baba sata kanara. Yeketebe shatala baba. Sho makasata kapara baba sata. Makata katala baba yakatabayaha. Thank you, Jesus. Hena mahaya. Tikunima kasoto koporanta kapaya. Haya ketomasikaya. Hey. Namo sambreke ne kosto pota paranto koriba santo rabayakata. Thank you, Spirit of the living God. Thank you, Spirit of the living Father. From this time on, I'm speaking this word as I hear from the Lord. To Isaiah chapter 66 verse 7 and 8. Uthi Siyoni singazala ngosuku. Bese thi kuthe iSiyoni singenamehelo sazala. As we pray,
sihodoza umkhathi kunezinto ebese ziready ukuthi zidedeleke. But as we pray and travailing in the spirit, those things are born tonight. Zizelwe namhlanje ebusuku ngegama lika Jesu. Fundis, you can just come and wrap up. Sikashayela uNkulunkulu kakhulu izandla zakhe egameni likaJesu. Oh Jesus. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns. Be lifted, be lifted, Lord, above. Oh, ela umama uDokotela uMahlenza azothandaza egameni likaJesu. Glorious God, we praise your name. We glorious God, we praise your name. We last time. Oh, glorious God, we praise your name. Oh, glorious God, we praise your name. Ubani ohlonipha umuntu? Ethi uDavide uyini umuntu kuba umthande kangaka?